Sibingelele sinamukele i-MNTV channel nilelayo umsizi umfana kaNtshangase. Namhlanje sizonithulela uMgqumeni mhla ethatha indondo yeSAMA Awards ngo-2007 mangaphosisi nge-album eyayithi IJUKBOX. Ngiyathemba ukuthi uzomthokozela uMgqumeni mhlazana ethatha le ndondo. Mhlamba umbonanga uthokozele ukumbona kwakho namhlanje lapho i-MNTV channel. Ungakhohlwa ukusubscribe. Siyabonga. Well, congratulations. First of all, best must the album. Welcome to the Media Lounge. How do you guys feel? I'm very excited. We're all very excited for you. We're going to take a couple of questions from the media, but before I do that, what are your future plans from here now that you have a summer? What can we expect from Jukebox in the next year, 2 years, 3 years? kube yiLITHATHA ngiyacabanga ukuthi ngoba lelo oqala ngilethe mhlambe ngisazoqhubeka ngibe namandla ubasazoqhubeka September. Any questions? Yes. Mfowethu bengizobona ukuthi ufikile ngoba ukunominate ngiyaqala ngiyacabanga ukuthi ukunominate kukodwa kimi kusho ukuthi umusic wabantu la ubona ukuthi ulungile, so ukuwina kusho okukhulu kakhulu okudlula lokho. Bengizojabula khona kunjalo makuwina omunye womaskandi. Yes, yes sir. Ulwazi khona magazine. Bengicela ukwazi ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi manyenza umculo wenu nenenzayo ukuthi umculeli kubaluleke kangakanani. Kusho ukuthi ukusuka kutheni into esiyincelile esikhule nayo, ngakho-ke umculo esiwuculayo uwumculo esikhula nayo emakhaya, so sifikela ezweni siwujwayele bese kuba yona into esihlala egazini. Ngakho-ke siyasicula ulimi lwethu ngoba yilona olusenza sizizwe kahle nathi nabantu bakithi abamukelayo. Siyaqhubeka siy'cule lezi uma ngabe sibona ukuthi umculo wethu uyasabalala, abantu bayawumukela ngakho nasiyafikala. Sizokujudge kwethu ukuwina and then represent uMahlathini, I mean uShabalala. I'm sure uShabalala to you has been always a legend. How do you feel? Athi ngisakhula uShabalala bekuyirole model yami, so ukuyibona nje ngipresentwa kuye kimi angazi ngizothini nje. Nabantu ekade nginominatwe nabo bakhulu kimi. Nami ngibona ngathi sengimkhulu suka manje kodwa ngijabule kakhulu. Alright, that's all. That's all. Thank you so much for coming and congratulations once again. Ladies and gentlemen, Jukebox.